Khona insizwa engiyikhonze kabi lapha le kuthiwa impunga yesintu le nje evame ukuthi ihlaziye isiZulu lapha ine-content nje yokukhuluma ngemsamo nezinto zesintu. Ngiyayilalela-ke nje isikhathi esiningi uma isuke ihlaziya isintu lesi futhi sihlaziya kamnandi, simnandi isiZulu sayo. Njengokuthi-ke iwumuntu omele isintu, ngiyakuqonda konke esuke ikwenza nesuke ikukhuluma ukuthi isuke iphakamisa isintu. Kodwa-ke kukho konke ukuhlaziya kwayo ithathe yase ibeka phambili isintu yasithi inkolo iyalandela. Anginankinga-ke nalokho ngoba vele iwumuntu vele omele isintu. Mina-ke ngizothi inkolo ihamba phambili bese kulandela isintu. Kunabantu-ke ikakhulukazi nje abantu abangakholwa. Abantu abangakholwa abanalo ulwazi lokuthi miningi imimoya ekhona futhi imimoya ihlezi ilwa, ihlezi ibanga. Imimoya ihlezi ifuna ukukhonzwa, ihlezi ifuna ukuhlatshelwa. Kodwa abantu abaningi abayazi lonto. Lonto leyo ikidide ngisho amakholwa uthola ukuthi ikholwa makufika umoya thizeni kulo, ikholwa lingaboni ukuthi ubona muphi umoya lo, bese licabanga ukuthi uyilento oyichazayo wona ukuthi uyiyo. Imoya iyakwazi ukuzenza noma yisiphi isimo efuna ukuba yiso imoya. Imoya ingakwazi ukuzenza ingelosi yokukhanya, imoya iyakwazi ukuzenza abakithi abangasekho. Bese kuya ngokuthi izofunani imimoya kuwena. Bese iba yileso simo-ke efuna ukuba yisona. Abantu abaningi bavamile ukuthi bephuphe abantu bakuba bangasekho bezofuna imisebenzi kanjalo kanjalo. Bese abantu begijima benza leyo msebenzi leyo becabanga ukuthi ngempela kusuke kwamadlozi lawo. Bengazi ukuthi kungenzeka uthole ukuthi akusiwo amadlozi ngempela. Futhi isikhathi esiningi kuvame ukuthi kungabi amadlozi ngempela. Uyubone ngani ukuthi akusiwo amadlozi ngempela? Uyubone ngoba imisebenzi yakhona iyayingalungi. Ngaso sonke isikhathi mawuke wahlabela idimoni, umsebenzi wakhona awulungi, kuvele kuthiwa nje hayi uphambanisa ukuthi kushode ekuthini. Kufanele uqale phansi. Baningi abantu abahlaba kuze kuphele ibaya kulokho ekuthiwa nje akulunganga, lokho ekuthiwa akulunganga. Abantu futhi abasazi isintu abasigcina sinjengoba sinjalo isintu, kodwa kunento ekuzovele kukhonjwe yona nje kuthiwa hayi uphambanise lapha. Bese bengaqondiyo ukuthi hayi kahle hle hayi ngoba nakho besuke bephambanisile, kodwa kusuke kugejana ekuthini basuke behlabele imimoya okungesiyo. Uma suke sithi-ke thina-ke inkolo ihamba phambili bese kuyima kulandela imisamo yakithi, suke sichaza ukuthi uma kwenzekile yafika-ke le mimoya ezenza amadlozi noma amadlozi yazofuna okuthile kithi noma yazofuna ukuhlatshelwa kanjalo kanjalo, thina siyakwazi ukuthi sihambe siyonikela kushembe, sifike siyocela lapha ukuthi kufike umkhulu wakithi ongasekho okanje kanjena uthi ucela ngimenzele ukuthi nokuthi. Ngalomnikelo-ke ngizocela ukuthi uma ukuthi umkhulu wami ngempela loyo, ngalomnikelo lo ngiyacela ukuthi kufezeke lokho akufunayo, noma uma ukuthi ngizowenza lo msebenzi ngiyonikela lapho ukuthi ngicela ukuthi wenzeke ngaleyo ndlela leyo okufanele wenzeke ngayo ukuze uzohamba kahle. Uma ngeke nganikela kanjalo nakanjani amadimoni lapha wasasondeli, ngoba amadimoni athanda abantu abathanda isintu. Amadimoni athanda kule mizi lena okuhlatshwa kuyo njalo, bese yahamba eyokwakha khona lapho ezofuna ukuhlatshelwa. Njalo uma esefuna ukuhlatshelwa eselambile efuna ukondliwa ngegazi ngoba phila ngegazi, afika ngephupho umndeni wala ekhaya ufika asho ukuthi umkhulu wala ekhaya noma ugogo wala ekhaya ufuna ukuthi nokuthi ngempela nawe uzothatha ngokuthi uvele ugogo wala ekhaya umphuphile, uvuke wenze leyo nto leyo kanti uhlabela lamadimoni. Iyogcina isikungena-ke lento ugcina usuhlaba njalo, kodwa futhi ekuhlabeni kwakho uyoyihlaba uyigcine yonke imisebenzi, kodwa kuyohlusheka ekhaya ngenxa yokuthi usuke ungahlabeli wona amadlozi ngqo, usuke uhlabela amadlozi imbumbulu. Kunemindeni othola ukuthi wagcina wonke amasiko ehlaba njalo, kodwa utholukuthi kuyahlusheka ekhaya, kuyagulwa, akukho nje ukuhamba kahle. Abanye baze bedikile impela, abanye beze bengene ey'nkolweni ezahlukene njengasosindisweni bebalekela ukuthi alikho inhlobo yesiko abangayigcinanga, kodwa manje bathi uma beyigcina onke la masiko lawo kuvele kuthiwa akulunganga. Abanye uthole babecebile impela beney'nkomo igcwele ibaya, kodwa konke lokho kuphelele ehlabeni ngenxa yokuthi basuke behlabela amadlozi imbumbulu. Uma sithi thina-ke ngaso sonke isikhathi simema ushembe ukuthi ebe yingxenye yayo yonke imisebenzi esuke siyenzela abakithi abangasekho, so esenzela ukuthi leyo msebenzi leyo ihlambuluke. Kanjalo futhi ngisho amadimoni esondela ethi ayafika efice kunomoya kaNkulunkulu bese engabe salidla lelo gazi lelo. Yingakho-ke siye sibeke phambili inkolo bese silandelisa imisamo yakithi, ngoba yonke into esuke ingenayo uNkulunkulu usathane uyayiqhwaga eyenze yakhe. Bakhona abantu abakhonza amadlozi kodwa bengazi ukuthi bakhonza amadlozi imbumbulu, bengazi ukuthi bakhonza amadimoni ngenxa yokuthi usathane uswayithatha leyo msamo leyo. Amadimoni asayithatha leyo msamo ayiqhwaga ayenza kwaba eyayo.